Lamalungu omndeni wakwaMalindi ebebuya emngcwabeni obusesifundazweni iKwaZulu-Natal ngesikhathi behlelwa ile ngozi. Bebesuka kumina yabo. Last week Monday ngashonela umkami. This week ngicwaba abanye abasekhaya. So basically nje in a space of 7 days ngicwaba abantu abawu7. Phakathi kwabashonile kukhona nengane eneminyaka emithathu ubudala. Uthando bebenalo nje is basically priceless. Ukuze ekhaya ungenamali nje angazi manje mangibuya ngizobuya kanjani. Let it be alone ukuthi nje odade nabo nje ngoba sebeshonile nje. Uyazi sad part kunengane eyi1 esele la endlini. Uphenyo luveza ukuthi umshayeli wemoto encane yohlobo lweFord Focus ubezama ukusika iloli wase ehluleka ukuyilawula. Umnyango wezokuthutha eGauteng usudlulise amazwi enduduzo emndenini. We're playing our role as government to make sure that we also provide services properly, maintain our roads, build proper roads and hold each other accountable. And we are really sorry to the families that have lost their loved ones. Let's continue preaching the word, arrive alive. Kubikwa ukuthi umshayeli weloli usindile kanti sekuvulwe icala lokubulala ngokungenhloso.